Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso ngicela ungalenzi iphutha kusekhala subscribe kwi channel ulike i-video ebese ke uciphiza i-notification bell wenzela ukuthi ke mangifaka i-video uthole i-notification then ngokusheshsha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane kwethu sikubhekela ke nje ezigamekweni ezenzeka mihla namalanga la eMzansi, ikakhulukazi igameko zokubulawa kwabantu besifazane, ikakhulukazi bebulawa yilabo bantu abasuke beseyinhlizweni zabo noma ngithi yilabo bantu okusuke kuyinqandamathe zabo lapha endaweni ke yaseParkwork eBloemfontein. Kubikwa ukuthi ke kunosisi lapha obekade edukile, kuthiwa ke isoka lakhe elimreporte njengomuntu odukile. Kuthiwa ke amaphoyisa abe esihlala kuyena ukuthi amtrace ukuthi akekho involved yini ekushoneni kwalo oyintombi yakhe, okubikwa ukuthi ngaleso sikhathi uphume umuntu ovakashela u-aunt wakhe. Kuthiwa ke amaphoyisa asebenzise ifoni yakhe. Ngicabanga ukuthi mhlambe amaphoyisa akwazile ukuthi atrace ukusebenza kwefoni yakhe. Kuthiwa ke lo obekade eyi-boyfriend kalo sisi lo odukile, kuthiwa ke amaphoyisa azwe yena lo owesilisa okuyisoka kulo sisi obedukile. Kuthiwa ke amuzwe ekhuluma nesangoma nokusolakala ukuthi lo wesifazane ubulawa nje mhlambe bekuzodayiselwa isangoma ngamaphathi omzimba. Kuthiwa ke lo wesilisa ube eseboshwa wase ke eyokhomba la afihle khona ke isidumbu salo ube yintombi yakhe. Kuthiwa ke kusasa ngolosithathu uyavela enkantolo. Lesigameko senzeke lapha endaweni ke yaseParkwork eBloemfontein. Like i-video, usubscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi wena ekuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Siku-Trend TV ngizohlezi ngikhona ngulethela ke indaba ezisematheni usuku nosuku ahlangabezane kwi-video elandelayo.